Bathuke abaningi uMax Makhanya exolisa ke kuNyazi Llwezulu ke ngokuxhapha ke ngezinhlamba ephinde ixhapha ke namalunga ebandla la kuShembe unkana. uMax Makhanya ke ushilo ke wathi ke akana inzondo eqiniso ke ucela uXOLO ucela ushwele nantu udaba luphelele ke awizwele la kwisiqiniseko esemedia. Ngicela ukuxolisa kakhulu kumaNazaretha wonke South Africa yonke ngiphakama nokuxolisa kulesi sikhathi samanje ngamavidiyo engake ngawenza ngikhuluma noma kanjani ngiwathuka nenkosi yawo amaNazaretha ngiwathuka ngiyaxolisa kuNyazi Llwezulu ngithi okoniwa ngomlomo kulungiswa ngomlomo okonakala kwi-social media kulungiswa kwi-social media. Iqiniso lithi ayikho inzondo yeqiniso, ayikho inzondo yaphakade. Mina namaNazaretha noma mina noShembe ayikho into ebipersonal ebesibanga. So sengithi ke angixolise ngoba sekubonakele ukuthi eqinisweni ayithandekanga noma ayizwakalanga kahle into engayisho emavidweni ami aphambilini mangikhuluma ngoShembe. Awazange ajabule amaNazaretha kwagxobeka kabuhlungu kwaShembe uma ngabe ngenza izinkulumo ezixeka uShembe. Ngithi ke ngenxa yalokho bakwethu mawungena la e-accountini yami sengiwadelethile wonke amavidiyo abegxeka ibandla lakwaShembe kanye nenkosi yakwaShembe okuwuNyazi Llwezulu.